and 2. Lapho into adinga uyazi elena ezothi 2x squared minus 7x minus 3 equal to 0. Bese thiwa correct into two decimal places. Once kwashiwo njalo kambe wenze njani? Quadratic formula. Into esiyaziyo we-quadratic formula ehlala isihlupha njalo e-marking center ukuthi nina nithi x equal to minus b plus or minus square root of b squared minus 4ac over 2a. Tshena mina suke se-marking center. This one is plus or minus 4 marks. Kodwa once wabhala kanje sesiyazi ukuthi awunalo vele imaki. Ubonini? Yini into eshodayo la? Funeke ithi all over. Yabona? No b simfake lapha kwi-formula. So ngilokho kubalulekile. Kodwa kulesi mhlawumbe sela buya nami 2 plus 1 over x equal to x. Now, yabona kuseyisibalo sodwa lesi. Kodwa manje sekunani manje? Kune fraction. Angithi tshena mina kwenza njani uma une fraction? You multiply everything by what? By x. Ukhumbula ukuthi aim yethu factorize ukuthi siyenze yonke ibe la. Right, should kuzoba ubani ke manje la? X vele lo x esiyakhansela ngithi plus 1 equal to lona kubani la x squared. Ngabe sikhona la. Sesiya transpose ngithi. What the grams of transpose x squared ngithi. Kodwa ma right kahle uzokwenza other way around. Should kuzoba la x squared thathe lo simuse ngalo. Minus 1 equal to 0. Ileso dinga khona ini ama factors. Hamba nami esesibili izothiwa correct into two decimal places. Kusho ukuthi usebenzisa ini quadratic. Mthembe once kwaba ne fraction whether show ukuthi multiply nge LCD sezwana. Nansi enyenishe la. Ungakhohlwa once kwathiwa vele ngoba thiwa two decimal places fune ukukhumbula uround off. Yakhumbula? Kusho ukuthi kafushane mawungaba no x elingana no 0.754 kama ungayiround off kanjani le into two decimal places. Yes, kuzoba 0.75. Kodwa once ngathi x equal to 0.756. Yabona manje. Should sezoba nike manje lo. 0 bona two decimal places. And kuba buhlungu mase-marking center uma sesibona ukuthi Nkosi yami befuneka ukuthole le 4 nathi ngasawutholi. Uyayizwa le? Okay. Asambe. Osethayo uyazi ukuthi ungayithola le ngishilo kodwa lena ibalekile. Asambe nawe. Bese vele ethi okunye okay 2 exponent x into x minus 3 less than 0. Yabona manje. Uyakucheka ukuthi uzothini mase kuthi. Ukambe uthini makuthi? Ungasho ukuthi 2 exponent 0 less than 0. No. Ayikwazi base in exponent ibe negative. So this one will be always greater than what? For all real numbers. Okay, lokhu uyakhumbula ngithi bese lenenye kusungayenza kahle ke lenenye bese iyaqhubeka. Okay, but angikho lapho. Ababhalile iphepha lase KZN nje le athi liphumile. Belithi 1 over 2 exponent negative x into x minus 3 less than 0. Ukhona ngithi? Okay, asambe nawe. Ubonile le section it's plus or minus 4 marks. Ngizosula khona manje ngoba ngizozwa ngani ukuthi yiphi engifuna ngianalyze. But ama factors akhona quadratic inequality. Kambe makunjalo emva kwalapho yipho kufanele bekuze yona equal to 1. Tshena mina ngenza njani ke lapho? Leyo angeke isaphuma le ngoba straightforward. Kuzoba x plus 1. Kambe what next? Square both sides. Angithi okay, umuntu osetha uyakwazi ukuthi usuyijwayeleke le. Angithi uyakwazi wena. Okay, uzovela ibeke kanje x minus 1 minus root x equal to 1. Okay, ngifukwe kancane ngoba leyana ungayisho. Uyabona nifune kwenze lapha. Yes. Okay, wenza njani steps sokuqala? Uzo transpose angithi? Yes. Okay, kubo bana. Mhlawumbe into efanayo ngithi. Bese wenza njani? Square both sides. But sine problem ke la. Ethi uzokwazi u-expanda lo ngapha. Sure. Okay, ukhumbula ukuthi mangi-analyzer
iy'balo ongazazi uyayibhala usuke uzongenzela zona nge-spare time makhona ongakuboni bese uyabuza kothisha uyayizwa le but sibalulekile lesi kunalo half angithi okay ziningi indlela kodwa uma ufuna ukwenza kube lula khipha lo half yabona uma ukhipha kuzoba u-x minus 2 kuba u-root x equal to bani 3 yabona angithi phela u-root eyedwa uyafana nobani no-1 over 2 hamba nami so that's why lona simbuyisele emuva uma isinjena usungangitshela then senza njani-ke la yabo sengatranspose-ke manje angithi bese ngenza into engiyijwayele mhlawumbe ngizothatha 3 ngiwulethe ngapha yabona bese loya nomusa ngale kuba u-2 root x yabona then from there then I square both sides sesiyahleba-ke manje siyahleba ubungayithola yini le yabona ungaphosa ushe kancane yabona okay umsebenzi wami ukwenza ubona ukuthi awukanti nje le baba ngithatha x plus 2 exponent x equal to 20 manje uyayibona le mayingenjena lena so ithatha 2 exponent 2x minus 2 exponent x minus 10 equal to 0. Can you see the difference between the two? What's the difference between the two? When I'm trying to work it ino bande ino square uyayizwa le ushuthi quadratic ila usebenzisa khona i-k method ushuthi lena izoba 1 mawuyishintsha 2 exponent x all body squared minus 3 2 exponent x minus 10 equal to 0. Then let this one be what? X. So this one will be k to say. So this will be k squared minus 3k minus 10 equal to 0. This is solved. But now, tell me, what about this one? I know banda pa square. Should you find split base uthola i-common fact. We should learn this over bandile. 2 exponent x to the power of 2 plus 2 exponent x equal to 3. Then what next? Keep it common fact. Now do one common fact how it is again. 2 exponent x and it equal to 4 plus 1 equal to 3. Obvious answer a part of 2 and it. So divide them with 5 both to start. Okay? Baba. Who no banda? Who no minus? And it. Now the math no minus says again. Grade 11. Always on grade 11. You split and check out the common effect. Should man split and you should put lona. 2 exponent n, 2 exponent 1. Lapa, who no 1 of Ashila. So this one's going to be 1 times 2 exponent n. Tell me.